Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Usedlulile emhlabeni umculi weGqom uMandla Maphumulo waziwa ngelike UMampintsha. Nginibingelele ngiphinde namukele kuphinda kuphi lanibona khona le video. Mangoqala usijonele likhasi wamulekele igama lami ngosibonga konke wakandanda mothanda ungangibiza intatheli eka YouTube. Esedlulile emhlabeni ihlabani somculo weGqom uMandla Maphumulo besineminyaka engu40 kulandela ungeniswa esibhedlela isesimene sibucayi emva kwezindaba zokushaywa istroke. Namhlanje ekseni kuvele indaba ukuthi akasekho emhlabeni emva ngokuhlala izinsukunyana esibhedlela zanya ngokunikwa usizo. Ngokwemthombo ebikele iphephandaba iDaily Sun kube ukuthi nge-13 zika December wangeniswa esibhedlela eKing Edward wabe esedluliselwa eDoc Hospital emva kwesimo sakhe ebesingesihle sempilo. Omunye obe imanager kaMampintsha eDoc Durban uqinisele izindaba kwelinye lamaphephandaba wathi yebe uMampintsha akasekho. uMampintsha sizomazi ngamagalelo akahlukahlukene njengoba bebesanda nakukhipha ialbum yokuhlonipha esinye sezihlabani naso esingaseke emhlabeni uArmashesha. Le album ebeshisa izikhotha abantu bayijabulela ngapha nangapha. Sikhuluma nje enye yezingoma ingenile kwe top 10 yoKhozi FM. uMampintsha usebenze nabantu abahlukahlukene okubalwa noBabes Wodumo khona lapha kwirecord yakhe ebizwa ngeWest Inc Records. Waphinde wasebenza neDistraction Boys nabanye ke abaculi abaningi. Miningi kakhulu imisebenzi ayishile noMampintsha. Abantu basale beshaqekile khona lapha esikhuleni zokuxhumana ngazo izindaba ezinamanje ezisashaqise abaningi. uSifiso Khumalo uthe awu kwavele kwaba ukuphela ke kweBig Nazaze zabhlungu le ndaba. uNare Makobane uthe sengathi uMampintsha ngalala ngokuthula sizohlezi semkhumbula. Bewushaya umculo wakhe khona lapha kuyiKwaito nakhona kweBig Nazaze eqembini labo. Lezi ke indaba ezibhlungu ukuthi nabalandeli. uNjabulo Zondo uthe impilo ayinalo iqiniso. Hawu Nkosi yami abesajabule kangaka sengathi umoya wakhe ungalala ngokukhulu okuthula. uSithabile Mzobo uthe ngikwazi kwabhlungu ke lokho sengathi ke Shimora ungalala ngokukhulu ukuthula umoya wakho. Bafethu ke sithi tutu emndenini kanye nakubamngani bese kuba nezihlobo nabalandeli bomculo kaMampintsha sengathi ke umoya wakhe ungalala ngokukhulu ukuthula. Bafethu ngizofisa mina ukuzwa ukubhala kweni khona lapha kwi-comment section ngalo lo daba. Mina nje ngitathela YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.